Tata nami nginoplana futhi ngigijima phezulu kwawo la. Manje existing amanye ama-auto esikwazi ukuthi usuphothule kahle and futhi ngasigayiwe egrand. Ngipusha phela ntana sisisho la adla mina bontani oleting vele igrad yabo. Umuntu sezokubambe nezulu ubheka. Yabo. Sisela kwenonile manje. Alo sengithile phela mina. Ndoda uncengi. Abafethu plana umnganje na abafethu. Sina kumele soroblela ePakistan vele lutha. Ngitsina ngithola. Noma bengizocheck icosti no-outcome sigene ngomunye uPaul. Sithathe inyuku sigcwala imash. Sure. Zini bafethu neplan. Inyuku bafethu ihlanise nekusasa. Abo seqinisa sixophana phela ukuthi sifanele sitatazela. Yeah, madoda imali ehlomisa kusasa ngashana. Ala ngizofethu. Bafethu imali ayiseke ilokhu kumele ngikwazi nini. Iphi imali wena? Mshana nami. Hamba uthinda lenyuku endlini vele labo lawa vele sabaxhopha ngikonyuka abazoyithola la. Vele nama ngibaphile. Sure, bese Ngikubambe emoto. Lapha singene sinisha athi ngempama Ephatha kwami lokhu ukukhulumisa kwakhuzana futhi shala abantu la. Etwana ngizobashala ngizobashiya sebesiphezulu. Etwana phezulu sisusele nani etwana. Phezulu kwabo ntana bashaya etwana. Antona shaya mina manje tena ngisephezulu kwabo ntana. Etwana ngisabona ntwana bashaya. Etwana sabona amahleni. Botwana. Fusek ningaphinde nibuye la. Empa iphelile ifana neyangizwe nokhozi FM. Abuka ntana sobuya ntwana, abuka ntana sobona ntwana. Ntana sobuya basifile la basithole singazi. Ntana ushaya kanje ntwana abuka ntana siyabuya ntwana. Naphinde nabuya abafana bami. Siyabhonyana strong futhi. Futhi kusijwayela kabo. You're listening to sbubits.com. Kamba indoda sure ngishaya ngoba sinaloko usuku lonke sihlala odabeni yabo so la kusasa nje bethe sigele siphushela le staff yabo kusasa nje kusasa uyaqala siphelele sonke ke staff la nto Nje sikunale lithuba sifuna ukuthi ibonalise njengeplace yabantu yafunda ulombeje lapha ku TikTok. Basenza sayisola uzokubona ukwabona ucabashe zamuzenza umkhumezi. Yazi ngikhumbula lempani seqala ukuphuma nje Sunday athi ngizama ukuthi Swipe it till it's clean. Nigga pull up on the beam. Make it rain like it's Christmas. Kamikaze dropping missiles. Look for me, I'm in the aces. Making money, making pesos. Making money, making pesos. washa tu. Uyazi la kithi indodla ngithanda ngempela. Endoda wenza into zoyenza lela langa. Dakiwe ngengishaya kabili ngosuku. Wena ngizokubamba wena. Buka baleki. Kalo Mr. yakho. namshungile isikhatsile Sophia ngaso la. Yazi lo ngiyambona. Ucabanga ukuthi kulo mali umuyethaka lapha. Lo Afro Entertainment. Ngiyaxolisa abaphathi bami ukuthi manje ngisuke ngadlula la esitolo kwaSompisi ngithi ngifuna izulu ubheka. Kwasho kona ukuthi amagunya bengakalungi. Sizile wangalinda la magunya. Ngoba uvele ikhahle lemfana wami abo la magunya bophuma iEast noFlower sekuhlukene. Ngiyaxolisa abaphathi. Lalelanga into ngifuna ukusize ngayo ukuthi ubize wonke amaji. Watsho ukuthi sine meeting after school lapha kaPhuta Mabheni.
ilungile kuzoba njalo. Asanginingi nami half tiger ngicwasela kwala magwenya ngibe nawu 4 ngiyayiphila nganele awu 3. Yabona uzovela ukhansela ekhona manje uzahlala. Banayo ndoda. Uthi yathemba nje lamajeli. Lentwana yodwa kuphela umuntu odayithi ngayithi. Nkulushenke ku-IFP. Ngoba usadlile emhlabeni phinda ngeze sothi kunindaba indoda engayethemba. Hayi manje. Awume ndoda ukhuluma into eqondile. Lokhu uhema la njengokhabaja ukuthi ke ngithoke. Baba, fanele ungangithi. Phela igama TikTok. Baba, mina into engizama ukisho la ukuthi izolo sambile ama-outs lawo asala mfethu lapha. Kwazi bantu sebeplanana. Ngoba le mali ethi sasikhamba asiyazi manje. Abenganya abaphinde bawazi manje bacabanga ukuthi kumele bacabange kabili akuselona phela iphakathi lapho kumsule le-donation wa Facebook. Into toqoma ukusufuthe kanje wathi Siyene umshayina mfethu. Ngithi ngiza lapha ethobela thina phezulu enkani. Sizama umthitha mhlanje ushaya. Uyovela wadla phansi nje. Ngiboni. wamshaya ngani? Iyona ke mfethu nje le inkinga wona mfethu. Uvela wabaleka lo mjinga mfethu. Hey kunezuzi lefanele ukubamba shawuza ukukhelela uswazi ngathi ushaya umayogathi. Edaneke indaba zomaka. Besivume into laba bafana bahlulile. Hayi bahlule ba hayi mina ngihlulwayo baba angihlula abantu abahlulwayo laba bafana abantethe laba bathi akuhamba ngahle labe be-continent lapha kuthi ke ngithoke Content bafo. Hayi continent. Kodwa ke sasigele kusasa. Eliveli bambane khona sonke lapha sigele. Asambe. Washa 2. Shaka. Ulekani bafethu ngesimxhobo. Ethu na usho ukuthi. Bafo. Hayi continent. Pick up.